Kuyintokozo enkulu ukuthi iphinde sibuye la sihlale nje noMakhos'Amakhulu. Ungomunye kwabalapha bendabuko eNingizimu Afrika kuyibona esibathemba kakhulu ngenxa yokusebenza ngokuzinikela emsebenzini wabo wezokwelapha abantu kakhulukazi abantu abaningi ababuya bethule izincomo bencome begculisekile ngomsebenzi esuke bewutholile benzelwe wona service esuke beyitholile in terms of spiritual healing noma nje ukwelapheka enyameni esuke bekudinga. Namhlanje nasinaye ke la sikhuluma naye usuka ke le Eastern Cape kodwa namhla sinaye la ngenxa yokuyimisela kwakhe nokuyinikela kwakhe ukuthi asize ethule nolwazi kubantu osuke belidinga sila esentini sikhona khona. Makhos'Amakhulu kunjani? Siyaphila pastor ninjani? No, kuyintokozo enkulu ukuthi ke uyaphila nanokuthi nje ukwazi ukuthi uhambe ibanga elide nje uze ukuthi sikwazi ukuxoxa sicacise ngezinto. Ngifuna sikhulume ngamakhambi akho la onawo nje ongamakhambi abantu abaningi ongamakhambi abawamukele ngenkulu intokozo futhi abasebenzisile bebuye besho ukuthi cha bayabonga ayabasiza bayobona umehluko. Kodwa ngifuna mhlawumbe sicacise nomunye kumuntu ongazi ngawe yabona. Yebo pastor. Akusitshele ngawo lamakhambi lawo mhlawumbe umuntu omunye ongakawasebenzisi angamsiza kanjani. Asibingelele pastor kwababukeli. Lamakhambi pastor angamakhambi enhlahla but angiwaphethile wonke. Kunehlambo nje lemimoya umuntu nje mhlambi ungabe uhlushwa idlozi uhlushwa nje izinto eziningi. Kunamagezo esingaze sithi ke ngamagezo enhlahla. Kunemithi yokukhipha umuntu oboshelwe. Kakhulu umuntu othola ukuthi izinto zakhe ayilungi. Mhlambe lo muntu omunye umuntu owathwasa pastor kodwa uthola ukuthi nje umuntu nje izinto zakhe ezingaqhubeleki phambili. Ngathwasa mina impela kodwa akulungi Makhos'Amakhulu uyayibona. Ngathwasa impela mina akunanto engilungelayo. Mhlawumbe omunye mina nginenkinga yamaphupha uyayibona. Omunye mina izinto zami zivalekile izinto zami zibophekile. Lezo inkambi ke lapho pastor zisebenza ngezinto ezinjalo nokuthi ke mawumuntu onedluzo umuntu onesiphiwa siyakhona ukuthi le inkambi zisondeze amadlozi kuwe. Kunezinto eziningi pastor esinazo mhlambe nje nange izibunge zokuthi ngoba izibunge zethu sizenza ngempande ezohlukile impande zomndawe ezemilozi ezeyisithunywa ngokwendlela wena ophiwe ngakhona. Kuyasiza ke lokho kakhulu ukuthi mawumuntu onemimoya noma umuntu nje engathi umuntu onebusiness kodwa uthola ukuthi ibusiness yamanje mina ayihambe kahle uyayibona. Uyakhona ukukhuluma lapho ugeze ngeinkambi zethu ushisa isibungu ucele lokhu ukucelayo uyayibona. Omunye uzothi mina ngiyathengisa kodwa manje akusenzeki ngendlela mina engiqhela ukuthi kwenzeke ngayo. Kulapho ke pastor sisebenza khona inkambi zethu uyayibona. Lapho ke impela othi wena uyakhona ukuthi usebenzise zibe ngomavula kuvaliwe phezu kwempilo yakho zikulethele okuhle. Yebo pastor. So lamakhambi obasibona la ukuthi unamakhambi amabili. Thokoza pastor. Umuntu osuke wadinga mhlawumbe siwathathile yini enye ongadinga ukuthi ayisebenzise uma esenza lamakhambi lawo noma mhlawumbe i-direction noma instructions efuna walandele. Pastor umuntu mhlawumbe uzothi udinga inkambi zethu. Kunayo inamba esisebenza ngayo. Uzotshelwa lapho mangabe umuntu ofuna ukuthi akathenge. Siyamtshela uyatshelwa ngisho ngamathwasami ukuthi kusebenza kanjani. Bamnike konke incacezelo yoba asebenza kanje lemithi. Even if umuntu othola ukuthi sele itholile but akazi ukuthi kwenzeke kanjani kodwa kune instructions lapha njengalapha kumazibuthe kune instructions zakhona pastor ezibhaliwe. Already kune instruction umuntu akwazi ukuthi ayifunde afunde yini edingakalayo yini ehlanganisayo yini ehlanganisa kanjani yes yebo kunjalo pastor.
so umuntu uyakhona ukuthi afunde azifundele but uthola ukuthi bakhona lapho umuntu azothi aka understand mayinga understand uyakhona ukuthi as WhatsApp noma asifonele amathwasa azomcacisela ukuthi kwenziwa kanje ngoba sebeyazi ukuthi kwenziwa kanjani. Okay, so siyazi ukuthi kuseyinhlelo zokuthi mhlawumbe amakhambi amakhambi wesikhathi mhlawumbe abantu bathole emakhemisi futhi seyinhlelo zokuthi wenze elakhe ikhemisi yabo. Kodwa ke mhlawumbe umuntu ofuna ukuthi elithole leli khambi yiphi indlela ayisebenzisayo mhlawumbe yebo pastor, umbukeli pastor angabheka inamba yethu njengoba sikhuluma lo 079 uyakhona ukuthi WhatsApp uyakhona ukuthi asifonele. Uzawuthola ke mhlamba amathwasa ngoba icingo kakhulu alihlali nami lihlala namathwasa. Uzawusho ukuthi ufuna ukuplace order noma ufuna ukuthini uyaphenduleka atshelwe ukuthi kufanele enze kanjani, siyabapostela abantu bese abantu bathola izinto zabo. Yebo. Ofika ngamanye amazwi usho ukuthi umuntu noma athukude kangakanani akangakhathazeki pastor, iyafika. Yebo pastor. So asiphetheke siva ngokuthi mhlawumbe omunye uzothi mhlawumbe mase ngi-order le order lizobe seliyadura yayibona, so mhlawumbe ungathini ukukhuthaza abantu hayi baba relax nje i-order malifika kuyiqabiso abese liyanyuka. Yebo pastor. Pastor abantu njengoba bazi ukuthi ukuplace i-order ku100 rand but ke thina singabantu abasebenzisa uPostnet ngoba isizathu sokuthi usebenze uPostnet kungisizathu sokuthi uthola ukuthi uPep unesikhathi pastor. Sithola abantu uthola ukuthi umuntu usenkingeni, so at least uPostnet kune overnight. Uyayibona? Yebo pastor. So ne reliability kakhulu siye sisebenzise ke uPostnet ngesizathu sokuthi ngesinye isikhathi ukusebenzisa uPep abanye abantu abazithola izinto zabo kahle. Yebo pastor. Manje umuntu ugula manje. Yes. Udinga lento manje. Yes. La uPostnet ngesithi namuhla sayifaka kusasa ngeze kayithole. Injalo pastor. Saba kakhulu uyayizwela ke la umbukeli. Asikhulume ngale ngalali igezo liphethe lapha ukuthi lona ke lelo liphethe siyabona leli lincanyana yini umsebenzi walo nalokuthi lingamsiza kanjani mhlawumbe umunye umuntu. Asibingelele pastor, lokho kukabili kakhulu lokho pastor kusetshenziswa ngabantu abafuna inhlahla kakhulu, ngabantu abathi umuntu webusiness umzekelo uyayibona umuntu ofuna ukuthi aqhame. Kuningi pastor nomuntu ofuna ukuthi ayibe umuntu phela othandekayo ngisho emsebenzini lapha asebenza khona. Kukabili pastor kodwa kunye ngicabanga ukuthi kukho lapho ngokulibele khona nako kungaka. Kuyinto ke vele ethandwa kakhulu ngabantu besifazane othola ukuthi umuntu uzothi mhlawumbe makhosi kodwa lokho ke sikunikeza umuntu okunye ukufana nalokho. Umuntu othola ukuthi umuntu onomuntu wesilisa kodwa uneyinkinga nobaba wasekhaya. Yebo pastor, lokho ke siye sithi ke kuyisidliso somuntu wesifazane. Uyayibona? Kuyinto enjalo pastor ayeke ayisebenzise mangabe ezohlangana nobaba wasekhaya. Kodwa nayo ke icishe ibe yinto engaka ngalesi siqabu sethu. Iwi container esimila kuloko. Yebo. So lesigaba nje ngamanye in short sezivalo ukuthi umuntu osebusinessini, umuntu osemsebenzini, umuntu ophilayo nje ufuna ukuthi egqame nje yena bephakathi kwabantu bembone, bemthokozele, bemthakasele, befisa ukuassociate naye. Yes. Akasithole lesi sigaba sokwazi ukuthi imsise. Yebo pastor, umuntu nje ufuna ukuthandeka. Naso uyakwazi ukuthi usifake epostini futhi sifike konke pastor, siyakhona ukuthi asikufake sikuposte umuntu akuthole. So esikhathini esiningi izinto kuba nama side effects. Yebo pastor. Noma kuba nobubi. Amakhambi akho bukhona njengoba siweza ukuthi mahle kakhulu abasiza abantu inhlaka ugqama ukukhanya nani. So awukho nama side effects akhona ukuthi hayi musenzela amakhambi lawo lindele ukuthi nako kuba ungenzeka. Yebo pastor, akukho lokho ngoba uthola ukuthi ngesinye isikhathi siyesithola ama client umuntu ozothi makhosi mina ngiyumuntu weyithunywa therefore imithi angiyithinti. Nathi pastor sineyithunywa umuntu wesithunywa khona ukuthi umlungiselele kahle uyayibona ukuthi na into zakhe zikhanye. Kodwa ngaze ngithi le inkambi lezi pastor azinabo ubungozi ngomavula kuvaliwe uma ngabe unezibopho uyachitheka. Mangabe ke ngiyasummarize
ngendlela ezingayo ziyaqondisa izinto. Umuntu nje umuntu othandekayo phezulu kwesimo sempilo, uyayibona, kuzinto ezinjalo kodwa ayisiyona impande ezimbi. Siyabonga kakhulu, uzwile ke mbukeli sesiyiphetha nje. Uma ungakawathola amakhambi uyazibambelela empilweni, ngoba amakhambi lawo ngathi ekusize kakhulu empilweni. Noma ke ubudlelwane nje besevezile amakhosi amakhulu, ubudlelwane bakho uma ufuna bube right, bube mnandi kakhulu uma umuntu wesifazane, uyayithatha isiqhamo leso usebenzise ubudlelwane buhambe kahle. Kanti futhi ukuthi umuntu osebhizinisini ufuna ukugama, ufuna ukuthandeka usemsebenzini, abantu bayageza, banento abageza ngazo, banento abayisebenzisayo. Wena uma ungasebenzisi lutho uyosalela emuva nje, makubizwa abantu amagama abantu usalele ngemuva ngenxa yokuthi wena ufuna ukusebenzisa into ezithile. So lokho ungasho ukuthi mhlawumbe kuyilikhweli lisho ukuthi nawe ibanazi izinto zakho oyisebenzisayo, ngoba ngale waloko konoma xoshwa aqalwe ngawe. Makusola abantu benza izinto kukhonjwa wena, ngeke awusebenzisi lutho, abantu bayakwengama ngenxa yokuthi banezinto eziningi. kaMakhos'Amakhulu. Siyabonga Pastor kakhulu ngexesha lenu, siyabonga ukuthi sikhone sibe nawe futhi. Siyabonga. Khona ke nombolo ukuthi kaMakhos'Amakhulu. Siyabonga Pastor.